Skeleton, I'm so disappointed. Disappointed. Babe, ngisacela ukuchaza. Ayikho into ezochaza skeleton. Ayikho sidalo. Cela unginike ithuba babe. Ithuba lani? Ithuba lani skeleton? Unangihlambalaza nje. Uyangiphoxa skeleton. Babe, I am so disappointed. Kala kodwa babe. Angenzela wena. Father God, wawenzela mina. Ya, wathangile nje. Engalisohlukana. Skeleton, Babe, cela wehlisa umoya. skeleton, waroba. Kwakumele ulwe. Fair. Kwakumele kube fair fight le skeleton. Eish. Wesiphathi wadayisa umngane wakho, unkalakatha. Uyixoki skeleton. Hawu babe, singibiza ngexoki. Skeleton, awukhule please. Ihlezi khona indlela yokwenza izinto right, but wena hlezi ufuna ukwenza izinto ebhe eceleni. Mina nginendaba nomzowena nomzohlula kwi fight. Ngifuna ube responsible nje kuphela. Father God, I'm so disappointed. Babe, ngiyaxolisa. Njengamanje skeleton angazi. Angazi ngempela ngenze njani ngawe. Bese ngikuthemba skeleton. Skeleton, awukwazi ukulungisa inkinga ngenye inkinga. Wena into wayenza, wayikhipha enkingeni, ngokuyifaka kwenye futhi. Iba neqiniso kukho konke okwenzayo. Amanga wabuyiseli, ayona skeleton. Ngayilungisa inkinga zakho ngamanga. Ujabule ukuthi konke ku-right, kodwa still uzobusaqambela wena amanga lapho. Lezo inkinga zisuke sazobuya uzofuna iqiniso. Iba neqiniso konke okwenzayo skeleton, ukuze uzophila kahle. Manje yini into engimele ngiyenze? Rematch, fight like a man skeleton. Ungarobhi. Babe, ayikho indlela esenza ngayo? Ayikho skeleton. Ngifuna wena ulwe njengendoda. Ayifaki inkingeni. Uyifakile enkingeni, uzophinda uyikhiphe wena futhi. Simple. Hot. Girl is on fire. Yes, I'm jealous of myself. Look at this. Escalator get correct. Yeah, well, I'm killing myself. Baby girl, I'm meaning grandma yakho. So unkalakatha. Bazokuphinda qome sendini. Awudelanga? Rest mncane please, rest. Wazibona ukuthi wasunjani? Hlukana nokalakatha. Ngiyakhuza. Khohle Ntombo. Yakumabezela, ngijahile. Yabo sengibaba njani? Kalakatha mele ngibone. Hibo. Yababa wena. Nje. Qaluyiko. I'm hot. Prepare as Nando's. Hibo, I'm happy. Now about happiness ibuzwa ngimina. Uzokubulala umjolo wena nento. If I die, I die. Hibo. Nje. Intaba zenza for umjolo. Intaba zenza for umjolo. That's ngithuki.
Awufani mfundisi. Unawo amandla. Ayi khona afani ndoda. Asekuphelile ukudana. Nasungishaya nje. Angisafuna ngibonana yini? Ncwese mfundisi. Uqina isandla ngephutha. Khokhe phamazini mfethu. Ngikhona wena. Ngikhuluma ngani? Mfowethu, Ngikwasimana mfethu. Ngiqala. usho ngumamathela. Mfethu. Angiyenzi mina leyo nto. Uma uyindoda imamathekayo, uthatheka kancane. Hayi suka. Mfethu! Ile nto yona. Yatayisa lento. Yini ongenza yona mfethu? Ngiyakutaza mfethu. Ngiyahlekisa. Hayi khona imnandi le. Indaba pho mfowethu. Bengizenza mina ngingahleki. Kile nto yena mengixakayo. Mfowethu. Ungiphini. Mfethu. Kumele uthole intombi yabo. Ezoloku kuthinta-thinta. Uthi kuqaqala kancane yabo. Mina nentombi ngingawa licoshwe izinkuni. Hawu mfethu. Lekela ukusho imali ndoda. Hawu. Umthatha abenu umuntu wesifazane. Indoda. Ayiphelele phandle umuntu wesifazane. Dinga ubambo lakho ndoda. Shomathi. Ngasebabona amachithi sangakephi. Hayi lutho ndoda. Sikaze babone. Ish, kade ngibabheka. Urekile ngibazi bakuphi. Hayi ayikho inkinga mfethu. Ngahlala nathi. Kodwa mfethu, awutshela uMakhovu lapho uthathe intombi. Yini ngeke ayifune intombi. Yasawa amantombazane. Hayi nokuthi ushela kanjani. Fatima. Bona ngibona uFatima. Mfethu, ngakutholela mina intombi. Khona intombi engiyaziyo. Yamazi postlet? Ngamthola postlet mfethu. Futhi ngingafanelanga. Uma sifuna postlet, majithi azogcwala ngawo. Akufuni, akubise ngeqhawe. Wonke umuntu uzobe sefuna ukuba umngani wakho. Upostlet angasiyona intombi emsho wesiqu. Hayi, Bram. Bahlwele kudala lapha. Postlet yasamfuni mishosi. Mishosi ngasamfuni postlet. Yakutshela bro wami, amajithi azogcwala ngawo. Wonke umuntu uzofuna ukuba umngani wakho. Postlet wakho mthatha. Uzokwenza lento engisho. Yazi ukuthi ngoba igama lami kuBossy. Ayikho umuntu uzongitshela ukuthi ngenzeni.
Shaso Prime, polisi esenkingeni. Kodwa bro, chohlwana nabo please. Ngiyakutshela bro, makhovula umthathile. Shaso Prime, polisi esenkingeni. Bathiwa khotenzala kuyena. Ngizoyisola buka, ubungangikholwa nje. Ngiqondile oku. Into engiyifunayo ukuthi ungithande kuphela. Uma wenze kanjalo, ngizokwazi ukuzizwa njengomunye wabafana. Ngoba bonke bazongishayela izandla bekhothamekile. Yewena mfana, yahlanya yini ikhanda lakho? Ngizokwenza lento engiyishoyo. Yahlanya wena mfana, yazoyibona? Yini lento eshoyo? Singayenza lento ibe lula noma ibe nzima. Wena uzoyikhethela. Yewena mfana, futhi man, yahlanya wena, kumele uyenhlanyeni. Yey, uzoboshwa ungakulinge. Makhombo, yini leyo nzando? Busleti, sengihlephile makhovula. Ngiyadala impilo yami for wena. Bethwenzani ngempela? Ngihlephile, futhi uzamani ngempela? Bengeke, ngisaphila. Kalakazi, ngiyasaba. Cela ngithembe Fatima. Ngisho kalakazi. Ngibonile ukuthi hana mashi bengayiphethe insimbi. Ngishawa gengini. Hayi, okay ke. Salam Ovuka.